ngoba mangabe nona izono zabazalwane iwela phezu kwencebo ilimele manje incane binganje umthwalo wezono wonke lo ohleze encekweni hayi siqhameza ngakhe mina ngamane ngiye kubo mfundisi cha bese ngithi angisho cha usukwangicasula univusela ndaba wena kanti ngakuphi okay ukumbone kodwa usikhumba amalips akhe awuqinsi ngathi usondelene nokukhanya imbawo kanje uyabona ngaqala lokho uyicala uthi amoyilinge nje ngalinge nje ngoba wona le gap uyayiholela le gap ukodongwane nje makathi hey imali grant uthi hey amazinyo abona ngathi uzoshaba bombastic words esizulu athi ubha umbayibayi ebayi embumbulu Dondoshi ubushu bishop bishop nawe uyafakaza ayibonkosi batabami lencebo le ngiyabona uyinceko makuthanda yena makuvuma kuyo uthi nginceko manje ngoba ke weekend usuke ngayona hey ayilencebo mina ngixaka ayini khona kuzoke support into zakho sibona manje ngihamba ngireport Edward ngele yo support into enakho athi ka Max nceke ujulukile mangibona ubuso bakho ngibona ubuso buka gap ngibona ubuso kwasikhumba ujuliswa ilokho ujuliswa ilokho hayi ngoku support abafowethu oh bese uyajuluka akuthubela ngojuluka wena uthawusu ungashumayeli lapha mawuka Max phela kuzoke nginikhulekele ukuthi lethe niyenze stage ka Max mhlawumbe ake ngithathe emlaleli kubeka esithombeni lapha na kudayisa utshwala kudayisa inyama yosiwe so umuntu odla inyama umuntu ohashukile ngoba kade ehashulo ugoloko so awukwazi wena nca ukuthi ke uvela uthi ulapho ngoba uyodla inyama mawukuthi uyodla inyama yini lekashulile ilento engisho ukuthi mina usigqemeza ngeke ayeke manje sebeyamfanela phela usigqemeza makahamba nawe no salad kuba ngathi ama triplets kuthiwa umama wala bantwana uthwele ubunzima yazi uma usithina abafowethu manje ulungile bokuqinisile shuthi kufuneka thina singene kwi-vele ukubone na utshwala map-advertise hlezi kuvezwa izinto ezinhle yabo akuvezwa uma ngabe umonakalo wabo thina kungavela thina uma usaqala ukuphuza kwi-advert uma usaqala nje ukungena otshwaleni kuvela thina-ke uyabona mase bokuguguda umsoco ngaphakathi bawudla bawuqeda umsoco bese kuvela usikhumba-ke asifune enze into eningi i-advert ithi nje utshwala buyaza bese yaqedela usikhumba uyazakhela shithi le advert iphela ngayo utshwala yeka utshwala uzoba nje uma uphuza ungadlile uzoba nje Lukile mfethu nginibonile ni up and down nani sinenkinga kakhulu leyi umuntu ngathi umatasa ngempela mina ngiyazi lento kodwa kulungileke kusasa ngibuye ngishadise nabantu ngihlale ngiba yes yeah and ngishaya amasudi ke mina amasudi angwashayi noma nini washaya on special occasions kusasa nje ukhomba amasudi bezokhomba yami cha bese isudi nawo le kanti into mangabe kufana umbala nivele nithi isudi hayi bafuthi kahle mthethey ama over hayi ufuna ukuthi usesebenza lapha hayi cha ngishongo kanjalo iqhamuke ngapha egoli leyo nto mina ngeke ngisho kanjalo futhi yazi igoli liyahamba mfethu sinawe ngidefenda wena mina yeah but kusasa ke sise Port Edward sobe sihamba nabo Justice nonto R event enziwe yithina le ngokuhlanganyela so mahla so siyacela ukuthi bafethu abantu basupport amathikithi akhona eCompi tickets ashibhile ka 180 ebese ba 200 ke mawusufika egateini futhi ngakuhle usheshe uthole and aphela senzele ukuthi sidedele usikhumba sale netheku lakhe thina sithi ngiyabonga abafethu kakhulu ngaloko engizile ngoba nihambe nidele idodla
10 gigeni be right ibe netende ke nespeaker C1 ngathi ka fly bese nishiya mina ne playhouse. Oh no, ake ngilungise sise cinema by the way. Phakathi Phakathi theater. Yes, yeah. Sina cinema. Yeah, yes. Ke pensathi senphakelo. Ukusuka renkeni. Awe Renkeni sensema cinema. hey from a ranking uKhozi SABC. Bafethu ungangiphani. Yabona lezi isini ngiyeke ngamabomu ungayivali. Yeah. Exactly. Yeah. Ukukhombisa ukuthi uJehova uyakwazi ukuthatha into engelutho ayishayinise. Noma isishayike sinje. Isishayi naba nohlophe. Uyamazi uhlophe efika. Hayamazi. Hayamazi. Sesekhona Ngoba uvurupe. semhlophe kwenziwa ukuthi sesijwayele ukumbona TV sesizajwayela. Hayi nakhona iTV yakhe incane phela wona. I-black and white uyajabula nje ukungibona ngifaka amakhala nje. Uthe kathi bayinjelo kubayiphelela. Nasabonke uthe waze washintsha ngishintshanga. I-TV yakho indala. Indala i-TV yakho. Abet isikhathi sethi siyahlupha man. Sikhomba nawe uyavaya for now but kodwa indaba enkulu it's tomorrow. Tomorrow Playhouse yeah from 7 Sikhumba's weekend comedy special Oscar Muhle, Robbie Collins uSikhumba uPelepele uSihle Mthethwa DJ Kamuka ufela kuzobe kumnandi nje kuzobe like it's not just a comedy show experience uzobona na Mohammed doesn't la faneka buye ngesikudalo Sikhumba bese ngibuya ngonyaka ozayo ke. So kusasa only one show a Playhouse ama-ticket ase-web tickets or a Pick and Pay. Make sure ukuthi ubala ama-ticket akho ke bese siba happy kusasa mangabe awukho eThekwini se-Potchefstroom Port Edward lamanye se-Port Edward asitholela khona. And come on baphuma ko Potchefstroom. Bizane ngoba phela ngithi Port Edward yes kuhlukane Bizane kuza ngala ko Shepstone bani lapho sithi nje sondelani nonke sihlangane khona uyohleka uze uqhantshe ifinyile uma ukuthi ubumi incuhleko ngoba bahlekisa labantu esokisamba nabo. Phela yama ngabe umincuhleko uvele kukhulu. Khuluma ngefikela nomuntu engimcabangayo beka semabhila ngenhliziyo ngazathi. Ay bafethu. Ay. Bavela kwaba ifinyile week. Ukuphuma la kezi ngoba. Akusekhaya ke nje. Mina ngakubabhala ukwenzekeni. Hayi yawazi ukuthi uhlengani bo. Hayi hleke uthoza. Uthi njani? Angazithukile uthuswa yini? Alright. Oh, hayi lo. Oyingathanda isithandazelo. Uthandazelo. Uhle kodwa ngoba uqale washo wathi akona umbono woKhozi, umbono wakhe lo. Lo fikayo waseGoli. Alisanga Kwamina ngiyayiqhelelanisa. Yeah, ngiyayiqhelelanisa kakhulu. Liqala ubani kodwa? Uyena ukhuluma. Cha mina bengikhulumela ngefinyila nje general. Awuthi ngifinye. Isabela kana kosha la manje.